bafowethu sifuna iqiniso kuphela, sifuna ukuthi selekelele izwe lakithi ngeqiniso. Asifuni futhi inkampani ezakithi ukuthi zife, ngoba la kule nkampani kusebenza abantu aba more than 400 kule nkampani. Igama layo Intertex yeah, nali igama layo likhona lapha, igama lesingisi angifundileke mina kakhulu. Kodwa ke bafowethu i-provide umsebenzi wabantu abangaphezulu ka-400. Njengamanje iyehlise istaff sayo si less than 20 ngenxa yamanga akhulunywa ko social media. Othisha, abanye othisha bona qobo bathatha amaphilisi abo emkhuhlane bevulele izingane bese bethi izingane zithi ama-chips ziwathole anamaphilisi ngaphakathi. Khona isibonelo engifuna ukusenza la esokuthi la ma-chips lawa adayisa lapha ezitolo anembala, so uma uwadla izandla zakho ziba nalowo mbala walawo ma-chips njengalawa nje abomvu lawo, yabo. As soon as wathinta kusalela into ebomvu esandleni. So ke uma amaphilisi ela kulama chips, ngizoshanela ngithi lana, uma amaphilisi ela kulama chips kufanele kube ukuthi lawo maphilisi abomvu. Manje wonke lamaphilisi njalo masiwathola besenza lama video abantu, the reason why senza lento is because social media wethu mkhulu. Akufanele mangabe sisetshenziselwe ukudestroy inkampani ezabantu. Uma silithola iqiniso silikhuluma ngoba linjalo, kodwa mangabe kungelona iqiniso siyayicinga futhi into siyilandele sithola ubuqiniso bayo. Uma uvula lama chips, ake sibone ama chips evulwa kanje njobe evulwa yimanje, siwathele esandleni onke sibone ukuthi amaphilisi ayaphuma yini. Sisacela kungabi nevideo eqhamuka isivuliwe, ama-chips esevuliwe bese kutholakala ukuthi amaphilisi phakathi. Sisacela amaphilisi atholakala entweni kanje, kuvulwe kanje, kutholakala amaphilisi phakathi, kuthi nawo amaphilisi then bese siyawathola amaphilisi. Sicela kwenzeke kanjalo. Bukani isandla sami now, nginamaphilisi lapha emotweni mina, nginamaphilisi amhlophe lapha nayo ezinki. Uma kukuthi ngempela amaphilisi afakwe emshinini, ahamba nomshini eguquka nalama chips, angena i-truck lihambe lishaya ama-hams exukuzeka amaphilisi nama-chips, why amaphilisi ephuma emhlophe? Niyabona yini ukuthi kukhona ukuganga kulento esiyenzayo? Siyacela othisha beqikelele ukuthi ukudla kwezingane esikoleni kuclean. Siyacela othisha izingane bengavikeli abantu abasupply ukudla ezikoleni, bebavikele ngama-chips, bezama ukudestroy inkampani ezabantu ezinabantu bakithi abamnyama kanje abasebenza kuzona. Noma ngabe umlungu inkampani, kodwa makusebenza abantu bakithi abamnyama, noma ngabe yeSulumane, noma ngabe yeMuslim, noma ngabe yeNdiya, kodwa makusebenza abantu abamnyama asisebenzise unembeza wokuthi kuzolahleka imisebenzi yabantu bakithi abamnyama. Nazo futhi inkampani sicela zibaregister abantu, bakhokhe i-tax, bakhokhe i-UIF, bakhokhe yonke into ukuze umuntu makwenzeke phelelwa umsebenzi kube khona imadlana azokwazi ukuphila ngayo okunenani izinyanga ezintathu esabheka umsebenzi. Sicela futhi abantu bakithi einkampanini bekhuliswe, bengagcina umuntu afike ezoshanela ashanele impilo yakhe yonke. Sicela umuntu akhule emsebenzini ukuze umnotho wakhiwa kanjalo, ngoba ngeke phela sihlale sikhona ngaso sonke isikhathi. Kodwa lamanga akhulunywa kuthiwa ama-chips aphuma nezinto, sicela bakithi aphele. Sicela kube ukuthi umuntu uvule ama-chips wafica amaphilisi ngaphakathi, namaphilisi awabonakale phela ebomvu. Sekuyakhombisa lento yamaphilisi yonke ibinamanga, siyayibona njengamanje. Sesicela ke manje ukuthi abantu bebheke lokhu kudla okudliwa izingane esikoleni. Izingane mazidle into ebabayo ngayizolo, mazidla amasi ngakusasa angafakiwe efrijini, vele izisu zezingane zizoxuphuzela. Sicela nani izingane zami, nonke nina izingane zami enifundayo ezikoleni, mabeniphakela ukudla okubolile ezikoleni, reportani, shuthani lokho kudla, nisinikeze ama-video, sizowathatha ama-video siwafake ku-social media so that i-Department of Education and i-Department of Health ibheke leyo nto leyo. Kodwa singazami ukuthi sithi silungise enye into bese kukhanda i-diversion kuthiwa sabe siyobuka enye into. Umsebenzi awuqhubeke. Siyacela nani baphathi benkampani, nani basebenzi,
nenze isiqiniseko sokuthi umsebenzi wenu uyaqhubeka. Sibonile ke la ngaphakathi sizowaposta ama-video kuhlanzekile kuclean, umsebenzi wenziwa kahle, asinalo ulwazi thina ngokwenzeka ngokweprocess, kodwa ngokubuka kwamehlo sibonile ukuthi umsebenzi wenzeka kahle. Sihambe silandele iqiniso yonke indawo. Uma sithi uhulumeni akabhekele izinto zemngcele neinkampani sicela ibheke ukuthi umsebenzi wenzeka kahle, abasebenzi bayawenza umsebenzi, bakhokheleka kahle, nemithetho yokusebenza iyalandeleka. 30 June ayikho looting. 30 June umnqamulajuqu ukuthi kufanele abantu bokufika bebe sebehambile la ezweni. Siqala amanye ama processes okulungisa zonke lezi